impela sonto nempela sonto kuyazwakala ngabantu balima. Siyabona sibhekile kuma TV eCape Town. Kude la eCape Town so. Ingane zethu lezi eziqashiwe association khona ku Cape Town ukuthi ziba ama security guard. Ziyabulawa ngenxa yimpi yalemboni ematekisi. Ngithelo ndaba ngibuza lempi kade sikhuluma nabo izolo yibo bebengaphelele. Ngababuza ukuthi njengoba belwa nje ukuthi ubani ulayishaphi ngase ngibabuza ukuthi lamabhasi amakhulu ahambayo la oGreyhound oIntercape awadluli la axosha abantu kuphela. Basho bona futhi athi ayazi yithi manje ubani owanyusayo utheni ngawabuza ipermit athola kanjani izathi ngoba mhlambe wona inkampani zabelungu elehlonipha noma bahlonipha ngoba bayazi ukuthi make nathi ngiqale impi nabo ngeke ngikwazi ukucela la kuyakini abakini abamnyama ababethi balayisha nibakhiphela isibhamu nizifaka bona insizwe ngifuna ukubabonisa ukuthi angasapha okubuhlungu ke la kunini nibadala nibadala akusibona abafana abancane bona nibadala inini niphethe umsebenzi inini abantu bomsebenzi nikhethile leadership abantu abazonibheka ku association kodwa nina abaphathi bama-permit nina abaphathi bemoto abanini bemoto inini niphethe umsebenzi abashayeli benu lapha ngaphandle basebenzela nini zonke into abazenzayo ilezi ezishoyo iy'nkabi lezi ey'dume kangaka kuleli lakithi zithunywa yini ukuthi zolimaza abantu. Ingako ngithatha ngizondlela izolo ngase ngicela izolo ukuthi asibe nanomhlanga namhlanje ngicela undaba ukuthi angilalele leadership yami ngigqibele manje ngicabanga ukuthi sibadala sonke singako ziningi izinto efanele siyazenza namhlanje ukugqibela esizibeke eceleni ngoba sifuna ukuthula sathi asize abanye efanele besemcimbini kuyashadwa kuhlatshwa emakhaya njalo kodwa singiyekile